Amen iningizimu yonke ngiyanibingelela ngiyanamukela-ke onibingelelayo udokotela uGumede lapha endaweni yaseKhonobya. Namhlanje-ke bengithe ngizokhuluma ngesigubhu njengoba bengishilo nje ngizonichazela ngalesi sigubhu namhlanje. Lesi sigubhu lesi ilesi sigubhu esidonsa imali mengabe uwumuntu onamabhizinisi noma uyinyanga noma nje unesitolo mhlampe udinga ukusondeza amathenda usebenzisa lesi sigubhu. Khona-ke ezinye zey'gubhu ekuyigubhu ezifikayo ezilwa nezimo ey'thize. La simemeza inhlanhla, simemeza imali, simemeza ukuhlekola. Ngisho ngabe unebandla uyakwazi ukuthi usebenzise lesi sigubhu lesi ukuze ibandla lakho lingacindezeleki, ibandla lakho lingashoni phansi, abazalwane bangahlale benesibhocobhoco, abazalwane bagcwale ebandleni, ibandla likhule libe likhulu. Mengabe unalesi sigubhu-ke yonke into iyenzeka. Kanti-ke lonke uhlobo lwemali oludingayo ulimemeza kuyona le ndoda engiyiphethe njengamanje. Kanti-ke sikhona esinye engizokuchazela ngaso njengamanje. Lesi-ke engizokuchazela ngaso awuke usilinde ngezansi. Lesi isigubhu sokhokho nomkhulu, isigubhu esinamandla ekuvikeni njengoba ubona sinenzenga nje uchoma okuyithelayo. Zonke izitha mengabe zithi ziyeza kuwena ziyagadla fike yiphelele la. Zonke izitha zakho mengabe zithi ziyakuzama, sithi isitha sakho sodlalela kuwena mekukhona lesi sigubhu. Lesi sigubhu-ke lesi uchoma okuyithelayo, bonke abafana abadlalayo abakuzamayo la udlula bekhona, udlula bezamile, kuvinjwa kuthiwa mangena umuntu ungalaphi weyinyanga, kodwa ngalesi sigubhu lesi ulaphe ngenkani. Abantu bengathandi bethanda uyasebenza, kuba njalo nje. Ngiphinde ngibe nalesi sigubhu. Lesi sigubhu-ke usibona njengamanje lesi ilesi-ke mengabe abantu beze ngenkani wena bekhuluma ngenkani, umthobisi lo uyabathobisa abantu bayeke ukuphakamela. Afike umuntu ephezulu ey'tshela ukuthi uyinkunzi malanga yendoda, afike akuthobele ngalesi sigubhu. Muthanda-ke uyasithatha usigcebe emzimbeni ukuze uhlonishwe yizwe. Muthanda uyasithatha usifake ebhodleleni leli elincane lesigqabo ulisebenzise njengokugqaba. Mengabe ufike ey'nsizweni ihlangene ugqabe ngaso uqeda ukhuluma izwi lakho lizwakala, ungathi uyindoda ukhulume izwi lakho ongazwakali. Kanti ngelinye ilanga-ke soke sikhulume ngokuyithakile. Kufanele ungakhohlwa ukuthi-ke shona la ngezansi ube usuyasubscribe, ube usuyasilandela nasenkundleni zokuxhumana. Uyasithola-ke laphana ku-Facebook, uyasithola kwi-Twitter, uyasithola kwi-Instagram, uyasithola kwi-WhatsApp. Kulezo nkundla uyasithola noma-ke ungamane ushaye ku-email mengabe nawe ufisa ukuthi umsebenzi wakho uveze kanje, ukhulume nathi sikuthathe sikufake la ku-TV DMGTV4. Khona-ke la sikhona. Nawe-ke osungenile ngicela utshele nabanye basondele bangene. Uma ufisa-ke sifike kwakho siyokubethelela, uyasondela ku-Dr. Gumede umthinte laphayana enambeni yakhe elangezansi, ube suyacela ukuthi afike kwakho azobethela. Uyayixosha yilwane yimoya yonke engaba khona kwakho, ngiyafika nje ngidile nawo ngikhiphe yonke. Mengabe unenkinga ugula uyaphuthuma ufike la kumina ngikusize, noma ngabe unaliphi ihlobo lokugula obhekene nalo. Ngabe ibhizinisi lakho liyawa, awuguli-ke udinga ukuthi ibhizinisi lakho likhuliswe, ngiyakusiza ukuthi ibhizinisi lakho silikhulise. Wena nje okwakho ukuthi usishayele kule namba elangezansi, uyasifonela noma usiwhatsapp kuyona uzokhuluma nathi. Mengabe ufisa ukukhuluma into eqondene nebhizinisi noma ugula, ungasi-WhatsApp noma ungasi-Facebook, kodwa enza sure ukuthi uyafona ukhulume into esizokwazi ukuyizwa ukuze sibone ukuthi into yakho i-serious. Enza njalo-ke mbukeli wami lapho ngasekhaya, ngiyanithanda nonke. Qhubeka kanjani, subscribe mengabe ngiceda ukubuka ividiyo noma ngingayibuki ividiyo, subscribe ukuze wonke amavidiyo engiwafakayo bese niyawabona. Ngiyabonga kona wonke nje umuntu njengamanje ungibukela lapho ngasekhaya.